umelusi omuhle. Umelusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Oqashiweyo engesiyo umelusi nezimvu zingesizo ezakhe. Umebona inkentshane iwolf leyo liza. Uyayishiya izimvu athi galo yephuka. Bese inkentshane liyibhozomela liyihlakaza. Ngokuba ungoqashiweyo akanandaba nezimvu. Mina ngiwumalusi omuhle. Ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Njengalokhu baba engazi nami ngiyamazi ubaba. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Nginezinye izimvu engesizo ezalesi sibaya. Nalezo kufanele ngiyiqoqe. Ziyakulizwa iphimbo lami bese ziba mhlambi munye nomelusi munye. Ngakho ke ubaba uyangithanda ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthathe futhi. Akekho ngangephuca ukuphila kwami kodwa ngikudela ngokwami. Nginegunya lokukudela negunya lokubuye ngikuthathe. Lo myalo ngiwamkele uvela kubaba. Kwaba khona futhi ukwehlukana phakathi kwabaJuda ngenxa yalawo amazwi. Iningi labo lathi unedimoni, uyahlanya. Kungani nje nimlalela na? Abanye bathi lamazwi awaphumi kumuntu onedimoni, kanti idimoni lingawavula yini amehlo empumputhe na? Amen. Uverse 21 uyakukhumbuza ukuthi ivelaphi yonke lento ekhulunywayo la. Mabebuza laba abawamkela amazwi kaJesu ukuthi umuntu onedimoni angawavula yena amehlo empumputhe. uJesu bekade evule amehlo empumputhe bese lempumputhe ithi isiyakholwa uJesu. Abafarisi okwakuyibona ababe abaholi emasinagogeni lamaJuda ehlangana khona basikaza ukuyikhiphela ngaphandle kwesinagogi lendoda befuna ukuyixosha ngenxa yokuthi ithi sikholwa uJesu. Babe ngamamkeli uJesu njengomuntu ovela kuNkulunkulu. Nangeshumayela kaIsrayeli nangu enza nezimangaliso kodwa abamamkeli. Bayibeke bona njengabantu ababaholi ebandleni likaNkulunkulu. uNkulunkulu esebenza phakathi kaIsrayeli yibona abaholi, yibona ama-successors kaMose nabaprofeti bayibeke kanjalo. So ke uma uJesu ekhuluma yonke lento esifundile ethi umalusi omuhle, ipoint lakhe into azama ukisho ukuthi yena uyena mholi wabantu abakhethiwe uNkulunkulu owungqo. Uyena mholi wangempela wabantu bakaNkulunkulu. Ngakho uyena omele ukulandelwa. Leyo nto nami ngifuna ukuyishumela namhlanje. uJesu Kristu uyena umholi wabo bonke abantu abangabakaNkulunkulu. Uyena ukuphela kwakhe. Ngakho sonke esithi singabakaNkulunkulu simele ukulandela yena. Amen. Lento uyibona ngokusobala kule title azipha yona kuverse 11 no14. Mina ngiwumalusi omuhle kuverse 11. No verse 14 kanjalo aphinde mina ngiwumalusi omuhle. Umalusi umholi womhlambi. Uyena odecideayo ukuthi kufanele kwenzekeni kumhlambi manje. Umhlambi kufanele udle. Ngakho bese yawudirect ukuthi awuphume esibayeni uhambe uye emadlelweni. Umhlambi manje selishonile ilanga kufanele ubuyele endaweni ephephile bese yawususa emadlelweni awubuyisele esibayeni la uzophepha khona. Umholi womhlambi. Lesingathekise sithi umalusi sikhuluma ngomholi. Bese umhlambi abantu. Ngicathi lokho kucacile kusobala. Akakazi uJesu abe umalusi wangempela wezimvu zangempela kodwa uma ekhuluma ngomhlambi ekhuluma ngezimvu ukhuluma ngabantu. Futhi uyabona lapha ku verse 14 ukuthi akakhulumi ngabantu bonke in general.
uthi kuverse 14 mina ngumelusi omuhle ngiyazazi ezami nezami ziyangazi ngakho unezimvu unabantu abangabakhe hayi bonke otherwise angabazi kanjani kusho ukuthi khona abathiza abakhethiwe uJesu nelist yabo engathi njalo mayehamba kaIsrael uyabazi nangu Petru nangu Johane unelist yabantu uNkulunkulu asebapikile naseSamaria nangu lonkosikazi ngamthola so ke akakhulumi ngabantu bonke umholi uyishepherd umalusi kodwa futhi womhlambi hayi womhlambi wonke womhlaba womhlambi wabantu abakhethiwe ila ngithola khona lento engiyibiza ngemain point uJesu umholi wabantu abakhethwe uNkulunkulu mase edale part yokuthi olungile omuhle I am the good shepherd engicathi chaza ulegitimate umholi okuyena onegunya ngempela lokuhola hayi umuntu oyithathela le ndawo yokuhola ngokwakhe ongenalo leli gunya uyena mholi wangempela lo uyena mholi owungo wabantu bakaNkulunkulu bonke abanye bayafanekisa bonke abanye bathatha into abangayinikwanga abekho legitimate they are illegitimate leaders bonke lababanye and emqondweni wakhe mayesho njalo ukhulumi kakhulukazi ngabafarisi laba ababemphika yena beyibeka bona njengabaholi elentuzweni kaIsrael esefikile okuyena nabo okwakumele bathobe kuyena bayamrejecta bayamchitha nabantu abathi bayamlandela bayabaxosha emasinagogeni bazenza bona abaholi uJesu ukhuluma against lokho uthi imina umholi wabantu bakaNkulunkulu okwangempela kodwa mayesho njalo baningi nabanye abachithayo abafikayo noma bengasafikanga ezweni samaJuda njengabafarisi kodwa ezweni zonke kuwona wonke amazwe omhlaba kuwona wonke ama-tribes akhona uSathane uyabavusa abantu abayishaya sabaholi bomhlambi kaNkulunkulu and uJesu ekhuluma kanje uchitha nalabo ukuthi babaholi bamanga bayiphakamise bona abamisiyo uNkulunkulu njengoshembe nje mabayiphakamisa ezweni lakaZulu beyishaya sabaholi babo bonke abantu abathi balandela uNkulunkulu abamaZulu uJesu uthi akusinjalo yimi umalusi wangempela wesizwe sikaNkulunkulu oMohammed beyiphakamisa phakathi kwama-Arab beyishaya sabaholi babo bonke ama-Arab athi alandela uNkulunkulu uJesu uchitha bonke abantu abanjalo uye owumholi olegitimate bonke abanye bayazenzisa bayinika izinto abangayinikezwanga uNkulunkulu babaholi abangamelanga ukulandelwa abantu bakaNkulunkulu amen lokho kunyeke akushoyo uJesu around lezi statement ezimbili kuverse 11 no14 kuyachaza lokhu akushoyo mayethi umalusi omuhle wonke ke lamanye amavesi ayachaza ukuthi muhle kanjani mayethi yena uyena mholi olegitimate uyena mholi wokulandelwa ngobani lamavesi amanye achaza lezo zinto ngiyafuna ke siwabheke into yokuqala soyibona ukuthi umholi okuyena yena ngoba uye umvikeli wangempela wabantu bakaNkulunkulu sobona lokho kuverse 11 kuya ku13 ake siwabhekela umavesi mina ngiumelusi omuhle umelusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu umalusi alusile lapha endle izimvu zidla bese kuqhamuka isidingo sokuthi kufanele ayivikele izimvu njengokufika kwewolf ifuna ukuzobamba ezinye zazo umelusi omuhle uncamela ukuthi angafa kunokuthi izimvu zilimale uyayivikela izimvu even at the cost of impilo yakhe uwilling ukuthi afe ukuze avikele izimvu uyiqhathanisa nomelusi oqashiwe futhi izimvu okungesize zakhe uthi kuverse 12 oqashiweyo umelusi nezimvu okungasizona zakhe mayibona iwolf iza uyayishiya izimvu abaleke asindiswe kwakhe ukuphila bese iwolf ibambe ezinye
ithi mayibambe ezinye ihlakazeke igcwele yonke indawo ngoba uqashiwe akanandaba nezimvu. Labaholi abanye abaqhamukayo throughout history beyishaya sabantu okuyibona abamele ukulandelwa kwezenkolo. NjengabaFarisi ngesikhathi sika Jesu, uthi uJesu banjengabaholi abaqashiwe abanandaba nezimvu. Uma kunesidingo sokuthi izimvu zidefendwe bayivikela bona kunokuthi bavikele zona, uyena kuphela umholi o-legitimate okwazi ukuyivikela izimvu, o-willing nokufa ngenxa yezimvu. Umelusi omuhle uyakudela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu, yingakho yena ewumalusi omuhle ngoba wakwenza lokho. Savela ngempela isidingo sokuthi izimvu ikaNkulunkulu zibe sengozini yesihogo ngenxa yezono zazo. Akekho omunye owilling ukuyifela nonamandla okwazi ukuyifela bese ziyasindiswa uJesu kuphela, owanikela ngokuphila kwakhe bese eyakwazi ukuzivikela kuleyo ngozi. Ngakho yena unegunya lokuhola ngoba uye umvikeli wethu njengezimvu ikaNkulunkulu. Amen. AmaJuda ngalesikhathi uJesu eshumayela aye njengezimvu engenamholi ngesikhathi eqala efika uJesu. Usho njalo for example kuMatthew 9 uverse 36 wakhona uthi kwathi lapho eyibuka eyiquku waba nesihe ngazo ngokuba zayikhathazekile zayicindezelekile, kumele ngabe sisho njalo isiZulu lapha, zithithibele, okuchaza ukuba helpless, zingakwazi ukuyisiza, zinjengezimvu engenamalusi. Abantu baka-Israyeli phansi kwesandla sabaFarisi babefana nezimvu engenawumelusi, babeholwa abantu abafana nalobelusi uJesu akhuluma ngaye, oqashiwe ongenandaba nezimvu. Kunalokho babeyigwilikisa bona, besebenzisa izimvu ukuthi bazondle bona, bavikele okwabo ukuphila ngazi izimvu. Uthi uJesu lo melusi oqashiwe ithi mayiqhamuka iwolf unikela ngazi izimvu abaleke yena. Uyabaleka iwolf ibamba izimvu, uyayiphephisa yena ngokunikela ngezimvu. Uyisiza yena ngezimvu ikaNkulunkulu. Akafani nalo melusi omuhle uJesu awuye onikela ngokwakhe ukuphila ukuze izimvu ziphephe. uIsrael wawuphila phansi kobuholi obunjalo ngalesi sikhathi. AbaFarisi babeyithanda imali, beyithatha kubona labantu bakaNkulunkulu. Babelithanda udumo nokwaziswa, belithatha kubona labantu bakaNkulunkulu udumo. Babesebenzisa ubuholi babo phezu kwabantu bakaNkulunkulu ukuze bona basizakale. Abasiba abahola abahle ababeka phansi ezabe impilo ukuze kusizakale ibandla likaNkulunkulu. uJesu is the true leader. Uyena omele ukulandelwa ngoba uye onendaba ngempela nezimvu. Ubafanisa nabaholi ngezikhathi zikaEzekiel. Ithi ngikufundele enye indawo la encwadini kaHezekeli, noma ungavulanga wena nizokufundela ku chapter 34. Uverse 1 uHezekeli uyaprofetha ngezikhathi zakhe, uthi izwi likaSimakade lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, profetha umelane nabelusi bakwaIsrayeli. Profetha uthi kubo, isho kanje inkosi uSimakade ithi, maye kubelusi bakwaIsrayeli abazicabangela bona. Kanti abelusi akumele yini ukuba belusi izimvu na? Nina nidla amanoni nembatha uboya, mhlabe eyikhulupheleyo, kodwa izimvu anizelusi. Ezibuthakathaka niyiqinisi eyigulayo aniyelaphi, elahlekileyo aniyicingi, kodwa niyiphatha ngendlakadla, niyiphatha ngendlela ecruel, enesihluku izimvu ikaNkulunkulu. Bese ziyahlakazeka ngenxa yokweswela umelusi. Zahlakazeka zaba ukudla kwazo zonke izilwane zasendle. AbaFarisi babenje. Nabaningi abaholi abavukayo ezweni ngezizwe bezenza abantu abathunywe uNkulunkulu ukuhola abantu bakaNkulunkulu banje. Mawusubaqaphelisisa into
abasebuholini ngenxa yayo izisu zabo nezinkanuko zabo. uShembe nje ugwilikile ngenxa yabantu abampofu bakwaZulu. Amadodana akhe manje ayahlukana mawuze kuthiwa kuhlukana ibandla bayalwa bayisana ezinkantolo babangumnotho owaqala uqoqwa uIsaiah Shembe nabamlandela emva kwakhe. Licebile leli yabandla banemali ngoba labantu abangenalutho bakwaZulu bathenjiswa izinhlanhla nokuhle lapha kuthiwe abaye mabefika badayiselwe ovaselina badayiselwe izithombe badayiselwe amanzi noma uya lapha yana ebuhleni angithi nami ngalandwa khona nomuya uyofuna nje umthandazo awufika ungaphethe lutho ufika uhamba ngamadolo bese uyashiya akunandaba ukuthi umpofu kanjani. Abaholi abaqashiwe bakha okwabo ukuphila ngezimvu zikaNkulunkulu. Lezi inonophele bayayihlabela badle kuzo bayibulale bambatha uboya bazo bakha ezabe impilo neyabe imnotho ngalabantu ababathembisa ukuphila bethi bona babelusi abathunywe uNkulunkulu. AbaFarisi babenjalo bonke abanye oKristu abaqhamukile nabaprofeti abaqhamukile noMohammed unjalo wagulika umndeni wakhe kuze kube namanje labo kuthiwa ba umndeni wakhe yigwili ezesabisayo zama-Arabhu zigulike kubona labantu ezibathembisa ukuthi bayisezulwini uma beyilandela impisi ezodla abantu abathi bafuna uNkulunkulu. Uyedwa ongadli ngebandla kodwa ibandla elidla ukuphila kwakhe. Umelusi omuhle unikela ngokwakhe ukuphila ngenxa yezimvu. Ufanelwe ukusihola, sifanele ukumlandela ngoba uye kuphela onendaba nathi. Upho omunye ongazela ukuzogulika ngathi kodwa owilling ukubeka okwakhe ukuphila phansi ukuze asindise okwethu. Amen. Ngakho sizwe sakaZulu uShembe umqambibanga singamlandeli. Nangu umalusi omuhle. Nangu umholi wethu esimele ukumlandela. Amen. Into esibilo ibonayo kuverse 14 emnikeza le legitimacy uJesu ukuthi uyazazi izimvu zikaNkulunkulu nazo ziyamazi. Uma ungena nje sibayeni ufuna ukubona kuqhamuka abantu ufuna ukubona ukuthi uyena muphi owumelusi wangempela wezimvu. Bona ukuthi izimvu zenze njani mayikhuluma. Omunye uyakhuluma athi hey izimvu ziqhubekele nje sibayeni zidlele noma emadlelweni. Omunye mayithi hey izimvu iphakamisa amakhanda ngoba ziyalazi iphimbo bese wena ubuka uyabona ukuthi oh nangu umalusi walezimvu lezi. Izimvu ziyamazi. uJesu naye uthi uthola ilegitimacy yakhe leli igunya lokuba umholi wangempela uyalithola nasekutheni laba abangabaka uNkulunkulu kwangempela bayalizwa iphimbo lakhe bese bayamlandela. KaNkulunkulu izimvu ayidideki noma abaFarisi beqhamuka kuba khona nje into enqabayo akusiyo lento le until size zimthole umelusi wangempela bese umelusi wangempela kuyabonakala ukuthi ngempela uye lo ngoba nazi nezimvu ziyamlandela lezi ezangempela. Uthi mina ngiumelusi omuhle kuverse 14 ngiyazazi ezami. Uyabazi uJesu abangabaka uNkulunkulu futhi akekho omunye obaziyo. Nami njengomuntu oshumela yangazi ukuthi phakathi kwenu njengoba sihlangene sibaningi kangaka obani abangabaka uNkulunkulu okwangempela. Siyabona ngezithelo zempilo yomuntu. Siyabona ukuthi umuntu uyalamkela nezwi likaNkulunkulu, umuntu uyamlandela ngempela noKristu, kodwa asikwazi nokugaranta, asikwazi nokuba neshow ngoba enye imbewu iyaqhuma masinyane kanti kuzothi mase kuvela inhlupheko bese iyamhlubuka uKristu ibuyele emumva. Asazi kahle siyobona ekugcineni ukuthi obani ababekezelile kwaze kwaba sekugcineni kodwa yena uyabazi
uyazazi izimvu zakhe, umelusi omuhle, umholi ofanele ukuhola ngoba uyabazi nabantu abamele ukubasemhlambini wakhe, akekho omunye owaziyo. Ngiyazazi ezami izimvu. Mayesho lamazwi uJesu ufuna abafundi bakhe bangathuki futhi bangadideki uma abaningi babantu bemala uJesu bengafuni ukumlandela njengoba kwakunjalo kwaIsrayeli. Naba nabaholi bayamreject uJesu abamlandeli. Kuba khona ukungabaza nokuyibuza kubafundi bakhe ukuthi ingabe uyena ngempela yini lo Mesiya besimlindele, yini pho isizwe sonke singamfuni. Usethu uJesu kubona ningathuki ngalokho, ngiyazazi ezami izimvu nazo ziyangazi, angisiye umalusi wabo bonke abantu, angizanga ukuzokwalusa zonke izimvu, kukhona okungezami futhi ezami ngiyazazi. Ngizoyibiza ezami, ngizoyiqoqa ezami, nazo ngizothi mangiyibiza zingilandele, angiholi bonke abantu. Nathi masingethuki bazalwane, uma isizwe sonke simreject uJesu, abantu beprefer amadlozi, beprefer zonke ezinye izinkolo, beprefer imali, singashawa uvalo ukuthi ngabe uye ngempela yini lo, uye ngempela ngoba akazile vele ukuzokwalusa bonke abantu. Unomhlambi okungowakhe futhi mncinyane. Mayikhuluma umfundisi uCekwane ethi ma esiqhathanisa nabanye sibancanyana, vele kufanele kube njalo. Ningethuki ningesabi mhlambi omncane. Zimbili indlela, enye ibanzi ivulekile inkulu ibheke ekubhujisweni futhi baningi abahamba ngayo, bese enye incanyana nesango lakhona kunzima ukungena kulo, iyona yekuphileni futhi bayingcosana abayifumanayo. Ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Singakhathazeki nxa imindeni yethu ingamfuni, singakhathazeki nxa iningi labantu lingamfuni uKristu, uye umalusi omuhle. Thina sesilizwile iphimbo lakhe, asibambelele kuye simlandele ngoba uyazazi ezakhe izimvu lezi engamfuni ngoba kungesize zakhe. Umholi woqobo futhi ngoba noNkulunkulu Baba umnikile lelo gunya kuverse 15. Njengalokhu Baba engazi, nami ngiyamazi uBaba, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Uma ufunda kulama chapter angaphambili, ekakhulukazi uchapter 9 la lendaba yokuphiliswa komuntu owayengaboni emehlweni eyenzeka khona, abaFarisi mabemchitha uJesu bathi uMose siyamazi, and lo muntu lo wena osuthi uyakholwa uyena nathi asikholwe uyena, besho kwimpumputhe asimazi lo. Siyamazi uMoses, asimazi lo. Asimazi ubuyaphi, asiwazi ama-credentials akhe, ayikho into esiyibona kuye efanelwe ukuba siyikholwe siyilandele. Asimazi lo Jesu ubuyaphi, siyabazi okhokho bethu. Ubani lo mlungu lo enithi niyamlandela? AbaFarisi bakhuluma into kanjalo, nabantu bakithi kwaZulu bakhuluma into enjalo. Siyamazi uShembe, owakithi unjengathi, uvunula njengathi. Lo mlungu wasentshonalanga ubani lo? Asimazi lo. Basho njalo abaFarisi nabantu basho njalo, uthi uJesu uBaba uyangazi. Bangangazi abantu, kodwa yimi impela umelusi omuhle, yimi impela okulandelwa ngoba emazulwini ngiyaziwa. Noma abantu bemrejecta bengamazi, kodwa uthi ku verse 15 njengalokhu uBaba engazi. Uzama uqinisa abafundi bakho, uzama uqinisa thina ukuthi singethuki nxa erejectwa naye izikhulu ezihloniphekile, erejectwa nabantu abagqoka okhololo, abathi bahola amabandla, bangamfuni lo weBhayibheli uJesu, bafuna ukuzakhela owabo. Uthi njengalokhu uBaba engazi, nami ngiyamazi uBaba. Uma ubuka wehla lapha ku verse 17,
uthi ngakho ke ubaba uyangithanda. Uyangazi ubaba uyangithanda. Athi ku verse 18 lapha ekugcineni, lo myalo ngiwamkele kubaba. Uyena umalusi omuhle, uyena umholi wokulandelwa ngoba uyena owaziwayo emazulwini. Uyena othandwa uNkulunkulu. Uyena othunywe wanikeza umyalo uNkulunkulu, ngakho nathi uye esimele ukumrecognize njengomholi wangempela, uye esimele ukumlandela uKristu, uye umalusi omuhle, uyaziwe emazulwini. Abanye abaziwa, bayayinikeza ama-title okuhola ibandla likaNkulunkulu, abanye banikezwa uSathane lawo ma-title okuhola ibandla likaNkulunkulu. uShemba akaziwe ezulwini, uMohammed akaziwa, akarecognizwa. Umuntu onethemba lokwamukeleka emazulwini ngelinye igama ngaphandle kwegama likaJesu uyophoxeka mhla efika phambi kwesihlalo sobukhosi sokwehlulela, esefica yena lo Jesu akade engamfuni sekuuye umehluleli. Uye kuphela owaziwayo, ngakho uye omele ukulandelwa yibona bonke abathi baya kubaba emazulwini. Uyena mholi lo wangempela wabantu bakaNkulunkulu. Amen. Uthi naye uyamazi ubaba, okusho ukuthi wena ofuna ukuza kubaba nofuna ukwamukelwa ubaba kuzomela uze kumina ngoba yimi engimaziyo, yimi engimambulayo ubaba ukuthi unjani, yimi engimvezayo ukuthi ithini intando yakhe. Mawufuna ukuza ezulwini awukwazi ukuza ngezinye indlela, ubaba wazi mina futhi mina engazi ubaba, ngakho kuzomela ulandele mina Jesu uma ufuna ukuya kubaba emazulwini. Yimi umholi olegitimate wabo bonke abantu abathi bafuna ukuza kuNkulunkulu. Amen. Okwesine, une-legitimacy. Uyena mholi wangempela ngoba ubuholi bakhe buvalidatethwa ukuthi izimvu zikaNkulunkulu emhlabeni wonke ziyamlandela. Akasiye nje umholi wamaJuda kuphela njengalokho amaNazaretha esho njalo. Ku verse 16, nginezinye izimvu eyingesiso esalesi sibaya, nalezo kufanele ngiyiqoqe. Ziyakulizwa iphimbo lami bese ziba mhlambi munye nomelusi munye. Nginabantu khona la kwaIsrayeli abazoba abafundi bami, abazoba umhlambi wami, abazongilandela. Nawa lamadoda awu-12 ayesemlandela vele, nabanye ababekholwa uyena. Kodwa uthi uJesu, nginezinye futhi izimvu, noma lezi eyiningi la kaIsrayeli zingirejecta, zingiphika, zingezona izimvu zami. Ningethuki ukuthi yini kuphela enizimvu zami, ekhuluma nabafundi bakhe. Khona nezinye enginazo izimvu kwezinye indawo, kwezinye ibaya, nazo kumele ngiyiqoqa. uNkulunkulu ungithumela ukuthi nazo ngimele ukuyiqoqa. Kunesidingo, kunempoqo uNkulunkulu amnikeze yena ukuthi uzohamba ayiqoqe ezinye izimvu. Nangempela wenze njalo after efile wavuka ethuneni. Uthuma abafundi bakho ukuthi hambani ke manje nenze izizwe zonke abafundi, hambani niqoqe izimvu zami ezweni zonke, niqale eJerusalema niye eSamaria niye nasekupheleni komhlaba. Niqoqe zonke izimvu zikaNkulunkulu zize esibayeni. Nathi esilandela abapostoli siqhubeka kulo msebenzi wokuqoqa izimvu zikaNkulunkulu. Uthi mayiqhubeka ku verse 16 uthi nalezo kufanele ngiyiqoqe, mase ethi ziyakulizwa iphimbo lami bese ziba mhlambi munye nomelusi munye. Ziyakulizwa iphimbo lami. Ake sicabange ngempijana leyo nto. Uma uJesu eyiqoqa izimvu, thumela abapostoli ukuthi abashumayele, athumela abavangeli ukuthi abashumayele eindaweni zonke ukuze baqoqe izimvu zakhe. Uthi kodwa mabeshumayela ziyolizwa elami iphimbo. EikaKristu izimvu zithi mazizwa abantu bekhuluma kuma microphone, kukhuluma abantu nje abafana nabo. Kodwa ngoba bekhuluma ivangeli, azizwa nje ukukhuluma kwabantu, zithi zizwa iphimbo lomuntu, zizwe iphimbo likaKristu ekukhulumeni komuntu. Zinjalo ikaKristu izimvu ziyalazi izwi lakhe.
ziyalazi noma likhulumwa abantu, ziyalirecognize, zikholwe ilona. Ngakho njengoba simemezela na kanje, simemezela zonke indawo, siqoqa lezimvu ikaKristu eyingekho esibayeni samaJuda. Unezimvu ezihlakazekile yonke indawo. Unezimvu eSweet Waters. Unezimvu eThekwini naseMgungundlovu. Unezimvu kwaZulu uKristu. EzaKwaZulu ayinawo owazi umprofeti oseceleni. Ezama-Arab izimvu ayinikezwanga umprofeti oseceleni, uJesu umalusi wazo zonke. Zonke indawo, zonke inhlanga, zonke ilimi. Emhlabeni wonke uJesu nezimvu. Ingakho sisakaza ama-missionary yonke indawo. Hambani niyoyithola, hambani niyoyilanda. Emakhaya, abasemakhaya abantu kwaZulu abanikezelwe komunye umprofeti. Ingakho kuzomela singaqoqana emalokishini nje kuphela. Abanye bethu uNkulunkulu uzofanele ababizele endaweni zasemakhaya ngoba uJesu nezimvu kwanje ayiphume. Amen. Nazo ngimele ukuyiqoqa. Ayivi balekile lento bazalwane ukuthi isinke inezingqondweni zethu. Ukuthi uNkulunkulu unenhloso yokuqoqa umhlaba wonke, zonke izizwe ngaphansi kukaJesu. Istrategy sikaSathane kuma tribes zonke ukuvusa lento ngizoyibiza ngani? Akusiyi tribalism ngoba tribalism ama-tribe asuke elwa wodwa. Ukuvusa lento ngizoyibiza nge-racial pride. Uyabona lento yokuyigqaja ngobuzwe. Thina siyindle emnyama. Futhi igcina isikapatela ekutheni nomuntu ozosihola kwezepolitiki akube umuntu omnyama, sifuna ukuphathwa abamhlophe thina. Ayikho inkinga lapho, nami ngilapho. Inkinga mayisiza ezintweni zenkolo nakwezenkolo. Asikwazi ukuzwa ngabasentshonalanga, asikwazi ukuphathwa indoda enenwele ezinde, enesikhumba esimhlophe, thina siyindle emnyama. Lento ye-racial pride uSathane ayivuse ukuze makuthiwa ayibuyele emasisweni. Asibuyele kwezethu kumasiko mpilo ethu, asiyigqaje njengabantu namasiko ethu, bese yayitwista ukuthi nakwezenkolo wasingavuma ukuzwa ngabamhlophe basentshonalanga, asivusa bethe abaprofeti. Kanti sesiyeduka uyedwa umalusi wazo zonke izimvu zikaNkulunkulu emhlabeni wonke. uNkulunkulu akanawo ama-racial divisions. Embusweni wakhe awekho ama-tribes. Azikho inhlanga nezilimi embusweni kaNkulunkulu, siwuhlanga lunye. Singahlukana ngokwamazwe, nangokwezilimi, nangokubukeka kwesikhumba, kodwa embusweni kaNkulunkulu simunye. Nabamhlophe, nabasendiya, nazo zonke inhlanga sinomalusi munye esimele ukumlandela. Amen. Okugcina kuverse 17, unegunya lokuba umalusi ngenxa yokuthi uye onamandla vele okwenza lokho. Uthi kuverse 17, ngakho ke ubaba uyangithanda ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthathe futhi. Akekho ngangephuca ukuphila kwami, kodwa ngikudela ngokwami. Nginegunya lokukudela negunya lokubuye ngikuthathe. Lo myalo ngiwamkele kuBaba. Akafuni ke abafundi bakhe badideke mayise esiphambanweni futhi. Bacabanga ukuthi uma ngempela lo ubevela kuNkulunkulu futhi kuyena mholi, bekungenzeka kanjani pho uNkulunkulu amdedele abanjwe nje abantu bambophe, bamkhwifele ngamathe, bamshaye, bamgqume kameva ekhanda, bamhudule nje ayobethelwa njengenja nje, afe ukufa kuyihlazo kanje. Ingenzeka kanjani into enjalo uma lo muntu evela kuNkulunkulu? AmaJuda amaningi ayaqhuzuka kulelo tshe lesiphambano, usho njalo uPaul. Awakwazi ukudlula kuleyo nto ukuthi maye uMesiya wethu, makuyimpande kaDavide ngempela le, makuyinkosi kaIsrayeli, pho kungenzeka kanjani ibe yihlazo nenhlekisa kanje? Angakwazi ukwedlula lapho, akwazi ukukholwa uyena.
uJesu uyabalungisela abafundi bakhe ukuthi bangadideki mayeba inhlekisa phambi kwabantu. Abazi ukuthi unegunya lokubeka phansi ukuphila kwakhe, kodwa futhi aphinda kuthathe. Unamandla ukuthi aphinde avuke. Ila i-resurrection ibaluleka khona, ngoba uma uJesu wagcina nje ngokubulawa, kunzima impela ukukholwa uyena. Ngoba uhluke ngani kuzona zonke ezinye izinja nje ezihlulekile zithi izakhela ama-career ezepolitiki nokuphatha abantu zahluleka zagcina ibulewe. Uhluke ngani? Kodwa uhluke ngokuthi yena unegunya lokubeka phansi ukuphila kwakhe aphinde akuthathe. La-ke lezinye izinkolo azazi zenze njani. NabaFarisi abaqaka baze bayiphika sebetshelwe amasosha abo ababewabekile ukuthi agade ithuna. Athi amasosha sasikhona sigadile savuke ngekho akekho ethuneni. Bathi ningabatshela abantu leyo nto. Sebezwile ukuthi ngempela uvule ngoba abazi bayenze njani. NamaNazaretha wazi ayenze njani le, ngoba uShembe akavuke ethuneni. Umqali wendlela umathambo mhlophe, nelanga libolile ethuneni, nenyanga yezulu ithuna liyaziwa likuphi. Nonyazi lizolandela nabo bonke abanye bayafa bangavuki. Nangonegunya okwazi ukubeka phansi aphinda kuthathe, sobalandelelana abanye. Nangu umalusi weqiniso. Nangu umholi wethu wangempela uNkulunkulu amfakazela ngokumnikeza amandla okubeka ukuphila phansi aphinda kuthathe nje futhi. Wakwayizwaphi into enjalo? Nango vele ezulwini, nango ukulandelwa. NoMohammed liyaziwa ithuna lakhe, nabo bonke abamlandela oSheikh bani babolile emathuneni. Abanawo amandla. Abanawo amandla okuyisiza bona, abanamandla okusiza omunye umuntu. Amen. Ngicela ukuvala ngalokhu ke bangcwele uverse 19 no 21. Manje ngisiboni nesikhathi incwebe ethu kunawashela ngalama. Lawa wama sivele sithena wasebenzi namhlanje. Verse 19 kwaba khona futhi ukwehlukana phakathi kwabaJuda ngenxa yalawa mazwi. Iningi labo lathi unedimoni uyahlanya. Kungani nje nimlalela? Bakhuluma kanjalo abantu abangazona izimvu zikaKristu, abangekho kulomhlambi kaNkuluNkulu, ngoba noSathane unowakhe umhlambi naye, unezimbuzi uSathane ezimlandelayo. Zikhuluma kanje mayihlangana nomelusi wezimvu, azimrecognize, aka aphili kulezi zinto bona abayifunayo, akakhulumi lezi zinto abafuna ukuzizwa. Kubone ngathi kukhuluma umuntu onedimoni, ngathi kukhuluma umuntu ophambene ekhanda makukhuluma uJesu. Abazi ukuthi ulalelelwani lo muntu okhuluma kanje. Nathi bamangele masihlangana ngaye sikhuluma izwi lakhe ukuthi sikakwe yini, nimlalelelani lo muntu lo. And uma sebemuzwe kwangempela ukuthi uJesu uthini, bakhuluma le blasphemy efana nalabantu laba bayahlambalaza kanje. Abantu abakwazi ukuhlala emabandleni bengasindisiwe kodwa balandele nje emabandleni, basuke bengakezwa kahle ukuthi uJesu uthini. Ingakho kubalekile abashumayelayo bashumayele balicacisa izwi likaNkuluNkulu, balicacisele nalo oseze wajoyina wayimembe engasindisiwe. Mawusuzwa ngempela ukuthi uJesu noma usuhlala ebandleni for years, waze wayimember ye-worship team, nemember yekomiti, wasebenza ebandleni, kodwa mawungakholwa uyena ngempela, ungashiyi izono zakho ngemumva, uqhubeke emanyaleni akho, uyokulahla akuphike. Athi suka kimi wena menzi wokubi, angikaze ngakwazi, akulahla kufaka esihogweni. Kanti une-membership in good standing nemnikelo uyiletha. Abantu abaningi mase beyizwa leyo nto iyancinza mbijana bese emabandleni, ngoba ziningi nezimbuzi phakathi kwezimvu, khona nanezimpisi phakathi kwezimvu.
okumele sizame ukulicacisa izwi likaNkulunkulu ukuze imbuzi ibone ukuthi anginuki njengalabanye mina. Bakhona abantu abafunayo ukupholisa unembeza wabo ngokujoyina amabandla beze iphasika nje nami nganginjalo ngakasindiswa ngangaphuthelwa iphasika ngoba ngangifuna ukuzophungula. Angingakhulumi nokunye ngangizokwenza ephasikeni. Kodwa lalingangiphutha iphasika ngiseyinsizwa. Kodwa ngingakafuni ukuhlukana nezono zami. Bakhona abanye ngiyazi bakhona nala. Sihlezi kanje. Bayayithanda izono zabo. Abananhloso yokuhlukana nazo futhi. Kodwa banethemba ukuthi somehow ngokufika einkonfeni, ngokuze emabandleni, ngokuzenza into zamabandla bayaya ezulwini. Sengiyeqa manje khona intshumayelo engiyiphethe yasebusuku. Khona intshumayelo engiyiphethe yasebusuku ezobisho njalo. So ke uma ngivala ngiphazanyiswa yinina njalo manje uma ngivala kuverse 21 abanye bathi lawa mazwi awaphumi kumuntu onedimoni. Siyayizwa thina lento ayishoyo. Siyayizwa lento mayikhuluma ukuthi ikhuluma into yasezulwini akusiyo umuntu onedimoni okhuluma kanje. Futhi nezimangaliso zakhe bayi-interprete ngendlela efanele. Umuntu onedimoni akakwazi ukuvula amehlo eimpumputhe. Ngakho anikwazi ukusho njalo. So ke into engifuna uyinotice la sengihlala phansi. Indaba inamazwi akhulunywayo. Umuntu uzazi ukuthi uyimvu noma kasiyona. Ngithi manje ngikhuluma ukuthi uJesu umholi wangempela wezimvu kaNkuluNkulu. Umbuzo ofana ngabe uhlele emqondweni wakho ukuthi wena uyimvu yini. Umuntu uzazi ukuthi uyimvu ngendlela aresponda ngayo emazwini. Amazwi. Bathi labantu kuverse 19 kwabakhona ukwehlukana phakathi kwamaJuda ngenxa yalamazwi uJesu ayiwakhuluma. Iningi lathi kunedimoni lo yahlanya kungani nimlalela, kungani lamazwi niwamkela. Abanye bathi lawa mazwi awaphumi kumuntu onedimoni. Asikho isimangaliso umuntu azingaso ukuthi ubelonga kuNkulunkulu or not. Indlela ozokwazi ngayo ukuthi wena uyimvu kaNkulunkulu noma usiyona ukuthi wenzani ngamazwi kaNkulunkulu. Mase kukhulunywe kanje njengoba ngishumayela njengoba ade kushunyayelwa wenzani ngalamazwi. Khona yini into oyizwayo ekholakalayo kuwena eyenza ushintshe impilo yakho. Noma angena ngapha aphume ngalena nje. Noma akuthi shuku wena uma kukhulunywa izwi likamelusi ngoba imbuzi ayinyakazi makumemeza umelusi wezimvu. So ke uyazazi ukuthi uyimbuzi noma uyimvu ekutheni izwi likamelusi lenzani kuwena. Wenzani ngamazwi kaNkuluNkulu wena? Uyayishiya izono zakho noma usabambelele kuzona. Umzwile ukuthi utheni ngale yanto oqhubekayo uyenza. Mawusumzwile wenzani ngamazwi akhe. Abanye bathi hayi man shiya leyo nto leyo banehaba. Khona idemon la uyiphambanele nje lo muntu kuba nezinto abantu abayishoyo ngamazwi kaNkuluNkulu embagcine bengawenzanga amazwi kaNkuluNkulu. Abanye noma bethi amen kuwona kodwa bangawenzi. Siba bonke abathi inkosi inkosi. Ilaba bayenza intando kaNkuluNkulu. Ngiyathanda ukumemezela lokho la kuma reformed circles. Ngoba la sithanda iqiniso. I-risk yabantu abathanda iqiniso iyodwa. Ukwazisa iqiniso sishayele phansi ukuliphila. Silidebate, silidefende, sikhulume ngalo, siphikisane ngalo, kodwa lingathi shu ngolesihlanu ebusuku abazalwane mabengekho. Nayi ingozi esikuyona thina abantu esithanda iqiniso. Ngakho singadideki lapho bangcwele. Ezakhe izimvu azithi nje amen izidebate. Kodwa zithi amen mase siyalandela. Amen. Cela ukuthandaza ke. Ufanelwe impela Nkosi ukusihola. Ufanele ukubusa phezulu kwebandla ngoba wena wanikela ukuphila kwakho ngenxa yethu. Bonke abanye bayasikhuthuza
bazakhela idumela nengcebo ngokuthi bathembisa abantu izulu, kodwa wena wabeka phansi eyakhe ingcebo, wabeka phansi inkazimulo yasemazulwini ukuze uzosindisa uhlenge thina. Sisize ke uNkulunkulu wethu ukuthi singadideki, singadidiswa imindeni yethu, singadidiswa iningi labantu lihlamuka lilandela amadlozi, lilandela ezalo izithixo, lilandela nemali. Kodwa thina silizwe iphimbo lakho, singadideki kodwa silandele lona kuphela. Ngikhulekela ukusindiswa kwabantu Nkosi kule nkomfa, ngikhulekela ukuvulwa kwamehlo, ngikhulekela nokwakheka kolabo asebesindisiwe ukuze bezokulandela okwangempela, bahlukane nakho konke okunye okuphazamisayo. Yamukela udumo ke ngoJesu Inkosi. Amen.